Hamba ngenyawo umsisi. Ngoba sofana. Phaphe kakhulu lo mfana ekubukela phansi. Yayikha-ke manje ngikutshele. Asazi noma nawe uliftile emnothweni nini yayikha. Hey bese phapha umsisi. Kodwa mina ngisho manje umoya wakho uhlezi uphansi. Kade akasenamoto. Hey bese phakama kakhulu esivusa ngisho ngo-12. Ethi akuvuke kukhulunywe ngemoto yakhe. Okubuhlungu nenja nayo ikhungilana lutho nje. Hawu. Hayi ukuthi le moto ifa manje. Ayifi le moto manje. Kade hafa. Hayi ukuthi ife namhlanje. Sekunesikhathi. Ngikutshele. Mhlawumbe le nyanga isithathu leli phansi imoto. Imoto kunesikhathi ifile. Yayibonakala ngakutshela ukuthi besibuze lesi. Ngathenga imoto evuza amanzi makuna izulu yona imoto makuthiwa ilanga libalele. Iqedele futhi lezi iy'mvula ey'nkulu. Kade isaba ihlazo beyifihlile. Kade isaba ihlazo lokuthi sizomhleka. Ngeke phela singamhlekisa sesingasalali. Iphostwa indlu, kuphostwa imoto, kuphostwa inja. Akusaphostwa lutho manje. Uthi nendlu ayigugulwanga zikhukhula.